Ngelinye ilanga ubaba noma bawuphenduka ethuneni bangibheke. Kukhona abayothi ngithwele behlone nembeza ukuthi bebengibukele ngiswele. Abanye sebangikhanda ngamatshe bangigxoba noma sengilele phansi ngicwele ushele. Mhlazane ubaba nomama baphenduka ethuneni bangibheka akekho oyongimela. Naleli kusasa enginokuzakhela lona engqondweni liyobe seliphumelele. Amafindo, amaketanga namanqina enyatheni ngibophela wona ayoze akhululeke nami ngikhululeke ngiye kuphila impilo yami ngokwesaba ukuthi uma ngiphumela emnyango ubani ozongijaja ubani ozongidubula ubani ozongigwaza kuyobe sekukhanya esesukile amathunzi amnyama ngelinye ilanga ubaba noma bayophenduka ethuneni bangibheke kuyobe sekufika iy'nsuku zenjabulo sezidlulile iy'nsuku zokukhala nami ngiyekele ulokhana ngibukela umakhulu ekhala ngenxa yenkemane indlala kuyobe sengiphenduka isitha nayo sengihambela kude nayo sengihambela kuqabama nayo sengiyekile ukuba umngani nayo ngoba kuyobe sekukhanya sengikwazi nami ukuvuka ngiyozama sengikwazi ukondla sengikwazi nokuvusa ikhaya esesisukile amathuzu omnyama selihambile leli life elimnyama ngelinye ilanga ubaba nomama bayophenduka ethuneni bangibheke ayobe sesisukile amathunzi amnyama sekukhanya ngoba ngiyobe sengikwazi ukuphuma ngiyozama sengikwazi ukondla ekhaya sengikwazi ukuvusa ikhaya nabelungu sebeyekile ukunginyanya sebekwazi nokungiqasha yiye kulokhane ngifike ekhaya ngilengisa izandla anishi kanti nisuke nichaza ukuthini mangabe nithe lakha libuye lilambatha naku kubuya njalo ekhaya ngithwele izandla ekhaya ngelinye ilanga ubaba noma bayophenduka ethuneni bangibheke sinenkinga hlangahlangene kuxabela ubedle siyahleka ngaphandle kodwa ngaphakathi silimele kodwa sikaze sacabanga ukuthatha intambo siyibeke emqaleni ngoba siyazi ujehova usibiyele nathi-ke sisinikele manje wena leli thawula musukulilahla lelo gazi eligobhoza enxebeni lezo nyembezi kusangaze sisule zigobhoza emehlweni ngelinye ilanga ubaba nomama yophenduka ethuneni bambheke ngisoze ngakhathazeka.